Gidla noKarabo vele. Sometimes incosi sokuthi usijejana wena mse. Mucho ukuthi bayisenza icondom. Ini na protect nispanisa icondom uthi vele niva kanjalo vele. Incosi zone, incosi kwenza kahlahle ngifuna ukungena endabeni mase ujola nabo Karabo. Kusho ukuthi le incosi kahlahle vele ungibambise nebhantshi kakhulu. Hayi mfethu yazini mamela. Ngihlala nawe the whole day kusikhathi sonke sisonke manje ngitshela ukuthi manje ngina 5 months ngitshola nawe. Asinana abantwana nokuba nabantwana. Hayi mamela Joe, mamela. Angikutrendisi ivari. Ngikutrendisa kanjani ngoba wena manje uceda uconfess ukuthi wena kahlahle ujola noKarabo. Anyway mbebhisa. Ene vele uyamlalisa vele kahlahle umgaya into yami wena. Sometimes kanjalo lento kumele kube yami wena ngikwenzela yonke into wena. Hayi baby yahluleka motho ngithenga into zokugeza ngenza kanjani? Ngiyahluleka. Ngikhulisa incosi nawe sami impilo sonke songitshela ukuthi ngiyahluleka. Wena phela mawona yena abantwana bakho bona ngathi soqedile. Kanti ubufuna ngenze kanjani? Nawe ngiyakwenzela muzi. Ngiyakwenzela ungafuni ukunginyanyisa wena. Ase uyanginyanyisa manje sozongitshela ngokuthi manje mase ngiyenzela incosi mina ngibona ngathi ngicedile mina mama nginawo ngikwenzela yonke into. Bizuthi asikhisi. Angilahlekelwa uwe baby. Sezothi asikisi ngoba nje sovayisa isikhathi asikisi mako yazi ukuthi uKarabo uyambhebhisa. Usephula kancane mosakadli kakhulu. Angijwayela amasimba manje. Yazi mamela Jo. Mamela. Yabona mangifika endlini. Thatha la masakana wakho uvaye uye kuKarabo. Hayi ngikwazi ngizohlala phela mangixoxa. Uzohlala noKarabo angithi ukwazi ukushayisa. Umshayisela vaka kahle. Mina kusho ukuthi mina mangiphuma ngespanini usala umshayisa. Mina mangiphuma ngespanini usala umshayisa wena. Umshayisa kwami futhi. Ngoba uKarabo uzokushayela kanjani kuya nemithi. Shokuthi ukushayela endlini yami empedini mina mangiphuma ngespanini ekseni usala uyangena. So mamela Jo uceda ukungishayisa manje bola endlini manje ekseni manje uceda ukungishayisa manje ekseni ngiphuma ngivaya na uvaya manje mase uthi ngigcine kudala kwenzakalani nje.